ukuthi thini ithi uhambe choma ekhohlisa abantu ethi unemali eningi awu nami ngangena esikhibeni imoto ngamqoqa bese ngene iNazaretha lapha namadoda luva umfoko kade baza lethi ethi hayi mkhaya umshayeli impela lapha mkhaya wami cha le ngoma imnandi cha ushayeli umkhaya lapha ngithi ngani zakwethu impela ke ngibingelela lapha omunye umkhaya wami ngoba omkhaya baningi lapha khona lo ixoki lo inyatheli ibridge le kuwela amaxoka amanye alokhe wela bese bakhona umkhaya wami lona oyi-dentist bese kuzoba khona umkhaya wami lo ngadlwana umkhaya ushoko umkhaya wami awuwe lo ngishoko uwe lona cha boshoko hayi awuseli amisha mfana wami bakithi awumkhaya wami cha ngithi angubingelele nje mkhaya ngoba angazi umususindile yini injani nje inkwanto lapha engalweni mfana wakithi mkhaya wami shoko njengamanje ke emabhinqa ngithi ke ngifuna ukubonga nje unyaka ka2020 indlela enikwaze ukuyona ingco ngayo ikakhulukazi abantu abakwazile ukukhipha ama-album ngo2020 bakhipha ama-EP abanye sibabonile abafana abancane beqhakaza bekhombisa ukuba nenkani yokukhombisa ukuthi emculweni akufuneki nje ulokhu ubhala ucisha noma kunzima futhi okwesibili unyaka ka21 sokhumbula ukuthi ke music industry as a whole is shut down khona abafana bakwazile ukubhilita esingababala lapha na ke kumnye umkhakha wezomculo oBlack Diamond abafana bakhipha ama hit kusukela ngo2018 kwa 2019 kwazoba u2020 sibale lapha na ke hip hop that is Afro pop bese kuzoba ukuthi ke kweze hip hop lapha sibonile lapha imfezi emnyama ishaya itrap maskandi yamsala no Big Zulu yakhipha imaboneni yadla abantu saphinde sabona yena uBig Zulu uqobo eshaya imangaliso impela wasambona kuyimaboneni sambona lapha kumduduzi saphinde sazombona futhi lapha na ke ekhuphula ke lapha na ke insizwa futhi yakhona la kwaZulu-Natal uNgobiyazo beshaya naye ingoma ethi Dlozi lami wayogoqa unyaka ethi ke impela ke ufuna ke imali ibalekile ke ufuna ukuba nemali eningi imali eningi ke isenzela imanga liso namanje ngoba siyayibona ifuna ukwenza ingoma ifuna ukwenza into efana nalena yenziwa iJerusalem ngalowa nyaka ukuthi impela hayi ithe ibambekile iJerusalem ekuthenini isigiye ngayo kodwa kwavela ukuthi cha impela bekuyingoma ebethandakile emhlabeni ngo2020 kwaba ne-challenge umhlaba wonke jikelele kodwa ke emabhinqeni ngani zakwethu ngifuna ukubancoma insizwa ke eyisencane emlibe safinyayo sibonile lapha insizwa uduma kahle wakhipha umsebenzi omuhle kakhulu omhle nje kakhulu uduma kahle umsebenzi wakhe lapha nathi imali imfene wakhombisa ukuthi umfana ukhona endimeni wahamba abanesibindi futhi sambona futhi lapha umfana omunye omelamile futhi lapha na EP lapha umzukulu ingoma zakhe zontathu leziyana zimnandi zonke unapologetically zimnandi kakhulu emveni kwalokho sebese kungena ke ingxube evange kwangena ke ama artists amanye akhipha ama album amanye akhipha ama CD uqobo lwawo umfana nje futhi ngifuna umntusa kakhulu omunye osebenze umsebenzi omuhle nje kakhulu umsebenzi wakho ovuthiwe obonakala ukuthi ikusasa futhi likaMaskandi khona umfana okhipha ialbum lapha wasondini lapha kwaNgubane lapha ke uMashelela ngiyacela nimnake endimeni kaMaskandi emabhinqa kumfoko kwaNgubane uza kahle kakhulu futhi maye ngabamba kanje kuleleni ahamba kuyo sombamba kuthi kakhulu iyona album ngempela engiyibona isebenze omkhulu umsebenzi yalomfana wakwaNgubane bese kuzoba futhi enye EP ephumile lapha kuye kanti encane into encane bakwethu kuyaziwa incindezi abhekane nayo ngonyaka lo yana ukuthi emveni kokuhlukanisa unyaka ungahlokana uzoyohlokana ngoMashi 2020 simbonile lapha na ke esebenzisana no DJ Tira wamfishara eindaweni eziningi ekhombise khona ngokusobala ukuthi into encane uversatile is an artist is a real artist yabona mayingena ngapha unayo le flexibility lento ayincela kumjitshelwa wayithola siphinde sibongele kakhulu lapha umbuso wamaciko kakhulu ngokusebenzisana nenkampani isikhondla yeze network yakwa Telkom lapha esithole khona ukuthi
waqoka amanxusa engawabala njengamanxusa kuyona seqhulwini emgageni eNingizimu Afrika baxuba kamnandi baxuba insizwa esezimkantshu bomvu eyingenaphunga endemeni yezomculo oshwini nomtekhala baba ama ambassador baphinde bathola ngeemoto zakwa Telkom lapha ku Telkom funeral bese kuzoba futhi ke uJaiva Semnike akekho ongawazi umlando kaJaiva ukuthi ukuphendula ngoba ngempela usumbhaze esithi isikhathi kodwa egcinweni kosuku uJaiva akuyena umuntu wempi umuntu wesiginci umuntu wetalenta umuntu wengoma uyakhumbula beshushumbene indodana yebhova bashushumbana indodana yebhova wayihlalela wayithulela nje oSkhevane kanye na uJaiva bayithulela nje ngoba khonto engayithanda yenziwa oSkhevane nondlemnyama bathi cha umfana umndeni wonke umuntu obekade esebenza nebhova ke izifiso zakhe ngeke ivinjwe ukuthi balokho nje yena bona bangabasekhaya umfana akayiqomele la afuna ubone ukuthi angakhuliswa khona ngokwakhono lakhe simthathile ke lapha ke bekwazi ukuthi bekhululeke bothema bengabe esuka egijima nomkhaya wami lo olapha elenkojaneni ehlanzeni lensizwa lenempela yasithe usisa kakhulu ngasekhaya uDSD hayi samubona buya futhi lapha esebenza nayo umfana la uJaiva Semnike ngaphandle kwesici leyo nto leyo ikhombisa kakhulu ukuthi uJaiva ungomunye wabantu abadeservayo umculo wabo ukuthi unakeke futhi okwesibili futhi neTelkom ukhethe kahle ukhethe umuntu onjengoJaiva Semnike iqiniso ke lensizwa kwamapholoba lokomfana lokho kwala kwamaphumulo uthiwa okay wangcobo lokho mfana lokho kuza kahle ngeqiniso lakho ke impela umfana noma umnewethu kimi ngeminyaka kodwa umfana ngoba akaganiyo hlala ngimtshela igano mfana ganwa noma ungeke ufike kimi kodwa ganwa yabo njengoba mina ngilishoke ngithi bakwethu eke ngumuntu oneqiniso lokuzalwa kuyabona njengoba ngisho ngithi intombi yalingeka ilingeke iqome intombi iqoma umuntu kanti umqome ngembali yokutshaleka mawusuke ekhaya ushiselwe impepho kwethu abafundi abathola phambili sihamba ke sabalala yonke indawo mina ngibona nje ngani zakwethu leli qiniso ngilikhuluma kini ngilibeke lithi mba ungabe namahloni ngalo yiqiniso lelo ngaligcina ulitshana nina mabhinqa ngilitshana nina nami ngiliphila lelo qiniso ngaphansi kokuhlonisa mina nginamahloni okuphila iqiniso ngiliphila ngempela ke mina iqiniso ngoba nginsizwa mina ebuthwe kahle yakhuliswa kahle ethe mayifika ezweni lokusebenza ngoba ngahamba umhlaba wonke ngaphesha kwelwandle aphinde ngabuya lapho ngagana nezingane ngaphezulu kweshumi izingane nginazo nje ngizele ngizingizala ngisho phesha kwelwandle wawukuphi wena manje ke into engishoyo ke mina ukuthi njengobona ngisho abalobokazi bakithi lapha bekhona nje bezizile abahlalele nje ukuthi bahlalele isiyinga sasemachunwini cha bahlalele iqiniso kune video yami engeni itrend iselapha ngikhuluma nophela modiyadiya ngithi mina umuntu esifazana into ayithanda kunazo zonke izinto emhlabeni iqiniso mawukhona nakho noma kube ube neqiniso noma kukhona ungenakho abantu engiphilile nabo nengiphila nabo bayazi mina ngisho ukudinga nokosolaka makaze ngize ngifike uyakhumbula isimo sami 2019 November 2002 abantu engaphila nabo ngeqiniso ngahamba nabo ngeqiniso mina ngikhuliswa kahle ngaqhathwa kahle ngeke ngibona nami ngigudhuza mina ngabe ngibula emakameli emzini yabantu ngihambe ngibula ke amachiba ukuthi kuphekwe kudlamuke mabhinca kepha iqiniso ngiyalimela lokuthi uma siphila umsizwe saphila ubufowethu asiphila ubufowethu singagudluki lapho into ke ngifuna ukisho ke mabhinca yileyo ukuthi ke emveni kwalokho nibonile ukuthi emsakazweni okwafolo nyaka mina ngihleli nje dehle ngisekhaya yabo ngihleli nje dehle ngoba ngeke ngaxoshwa mina ngingaqoshiwe ngazitshwa nje ngikhona nami ngabhilida ngeinkabi kwaye kwafika khona ukuthi ayikhona ke awukumhlaba ngenaliba lena ngqwele liyopha dlala ngenkotha dlala ngolimi hlaziya uciko balenkulumo injalo nje nele ngqwele liyopha kunjalo ke mabhinca ngithi ke futhi ke mangibuyela ke emxholweni wenkulumo yami la kunabafana laba bakhipha ama-album kunomfana uCebo Mfoka Dlamini inkosi yamagcokana lo mfana futhi uphethe uthuthana uMfoka Ndlovu awuthuthana kanti wawuyophinda ubonga ngani ngoba umuntu kabonga njengehlabathi ngoba lo mfana iphimbo lakhe
nethalente lakhe nangendlela ayiphethe ngayo bakwethu uza kahle kakhulu lemfana ngiyacela izwe limeseke ngicela limeseke mabhinci thina ke kwela kithi asilubabazo ubani msekele ngempela lomfana uthi usicebi umfoka Dlamini usho mina yabo phinde futhi ngigcizelele ukuthi kukho konke lokho okwenzekile siphinde futhi sibuyele ekuthenini ke uma ngabe uyimiciko uye studio iversatility yakho it's very important ukuthi ibonakale mabhinqa lethi iversatility ukuba diversically ukwazi ukuthi ushintsha imbala simbonile inkosi emagcokama ecula nentombazane lana ekuthiwa Queen Loli ekwakuhle sakubona sambona ecula noSjava kwakuhle sakubona namanje ke siyambona futhi ukuthi ushuna ahamba ngawo muhle ngendlela eyisimangaliso mabhinqa ngaphinde futhi ngigcizelele lokho mina ukuthi cha mina la emculweni wamabhinqa njengoba ngithi nginkosi yawo amabhinqa ngiyacela ukuthi nihloniphane ninodwa nje mina ngingaqedi kusiyama starter nje lokhu kunembulela abantu abangamaxoki nabantu okungamele nangengozi nize niphile nabo ngoba njengoba sikhona sibuthwe sibayile sodwa nje lesi samabhinqa kunabantu abangamanina lapha phakathi kwethu kunabantu abangamanina lapha phakathi kwethu abangawazi umdlalo wensizwe abangakwazi ukukhulisana kwensizwe abakwazi ukuthi bona bahambe beyomba amaliba bangagcine ngalokho baphinde bakhuluma izinto nje eziphoxa naye manje ke kubalekile ke bafowethu ukuthi masikhulisana ngeqiniso ngoba mina ngingqoleno ngimphambi kwenu akaze ngiphoxe umuntu mina futhi angisoze ngaphoxa umuntu ngiyedelela neqiniso ngikhuliseke kahle ngiqhathiwe futhi angisabi injalo ke nje ngimphambi kwenu mina ngeqiniso mabhinqa ngakho ke njengoba silambe kanje silambela umculo futhi ngiyajabula ukuthi technology yasondeliza kimi sangibhalwe incwadi ngayibhala eoffice likamongameli ukuthi cha sasicela owethu nje umhlangano ngaphinde ngabhalela eoffice lika premier ngathi ngicela umhlangano nabo uma ukuthi nje wemu ngoba basikusabhekele nokhuvethe lapha singcwaba usuku nosuku sesesane emncintshanja simba ukuthi makuthi wemu ngicela ukuhlangana nabo ke siyokhuluma kasikhulume ngohlolo lwethu ngoba indlela esibakhulu ngayo nendlela esizwe sikhulu ngayo sengamabhinqa akusafanele manje into yethu iduke ilokhu ingaduki umsebenzi owenziwa obaba uShobeni umfoka khuzwayo owenziwa uXhobo umfoka Mpungose owenziwa oSuzumuzi ke lo msebenzi loyo abantu ngempela abaseqhuluna abayingqole zethu thina la abenziwa intulo leyasastenga umfoka Ngcobo uMapholoba abantu yabo kufanele sisibe nesiqiniseko sokuthi yibona abaproducer amaciko athatha lo maskandi wobeka la ukhona njengamanje yingakho ke njengoba ngethula inkulumo nje yesizwe samabhinqa ngiyinkosi yamabhinqa ngiyishinga lasemachunwini ngiyinganwa ngiyisiqhwaga eke futhi ngiyigagu yingakho ngemphambi kwenu njengamanje ngisho ngithi bafowethu ayihlale phansi ibamba umthetho futhi nani lapho ko Facebook nani lapho ko Twitter nako Instagram nifunde ukuthi empilweni asikho isitha saphakade futhi akekho umngani waphakade njengamanje ngisho kwezepolitiki uthi mawufika khona uthola ukuthi bahambezana eParliament ngendlela abayenzana ngayo kodwa mase ziye enkantini la kuyodliwa khona iqueue yinye la inebhodwe linye la suke kuphakwe khona ngakho kubalekile ukuthi njengoba silwa ngomlomo njengezinkukhu lana siyahloniphana nje kakhulu sihloniphana nikhuzane futhi umuntu nimbone ukuthi lona usiyabheda ke manje mabhinqa usiyabheda ke manje phendula mfana ngifuna ukubona ke lembuzo eminye engifuna ukuyiphendula phendula mfana ngaloko ngigqolozele nje lokhu nami into yami lena engiqonisa ngayo into zami lokhu nakho ubukele lokhu badoda awusho nje abantu bangaka awuscreenshot lapha phela mfana bothi nginamanga kumanje ngiphethe 2000 wabantu screenshotani bafana nifundile kwenziwa njani la
Yeah. Nganza kwethu akanibuza imibuzo ke enifuna ukuyibuza. Ibuzeni imibuzo kodwa ukunqama kwami nokugxeka kwami ngicabanga ukuthi okuyibona sinabo la kumaskandi sebekuzwile. Njengoba ngithi ngibhalele umongameli mina akaze ngizenze izinto ezingenzeki. Uphushukela insizwa le ngabe yahlonishwa ngisewumfana. Ngangikufanele abe ngangisewumfana uphushukela ngizwa kuthiwa sekunentshe lakhe ngizwa kuthiwa kunesikhumbuzo sakhe kodwa akaze ukuza kwenzeke kwalinda mina ngagcina ngikwenzile mabhenci ngoba yini mina ngomenzi wezinto senzeke angiyena upepe ngisho amakhona mina ngiyaziwa akho ngisho lodwa ikho lami la ngikoleta khona angifuni ukuindicate ngibheke lapho kodwa engikushoyo mina ngikhuluma nje ngeqiniso namanje ke amabhinqa kithi ngithi iqiniso ke limile ukuthi nebhovu lakadikadika likwazile ukuthi liphile emhlabeni ligile imanga kwaze kwafika ngishinja leya kwagcabase eyafika yavuka yathi senza ibhova kwenzakalani emveni kwalokho sasukuma sonke sathi chaba kwethu ibhova isithunzi salo alihlonishwe eke kuze kube sekugcineni njengoba lihlonishwa nje namanje ibhova lakadikadika uthi ubangani nobani uthi ubangani nobani usazobuya nemicimbi umcimbi wesimo sami usazobuya usazoba khona kodwa yobe ngekho loya lo wehlathi uzobe ngekho bathi nginawo no FNB yabona nje abantu bayazi emvelo kwalokho umcimbi kamfazi omnyama bathi ubanela ukuthi bangani nomngani lokhuzani hayi umkhawa wami ndo ngixabene naye ingoma akade ngiyidlala nje phela mina ngiprofessional ngakhuliswa izinsizwa mina ngikhuliswa ngogogo ngikhuliswa ngogogo mina usazobuza okunye futhi akaze ngibanga lutho lona imbhala lapho omunye angimazi nakumazi ngolutho wapi angimazi ukuthi wapi nje lo mfana nimshoyo lo nomunye angimazi umshoyo hawu ayinibaningi balandeli bami ngiyabonga ukuthi ngiyangithanda ngani zakwethu ngoba akekho alikho ivukane lomsakazi elingangena lapha likhave la engilokhuja khona akufundeki into zenu ziyashesha kakhulu bafowethu Mchunu mina nje ngibona uthini lo Lusi ubulala umaskandi siubulala ngani owaphi loyo uzodlala ama 2000 uzodlala nini nifika kanye ngizalo kanye namafoni mina njengoba ngizobelazela kangaka umaskandi angubulali mina ngomskandi inhlobo khohlwa ngoba ngisho laba abafana laba bawu2 laba nibabala njengabantu abaseqhulwini la umaskandi ekuyibona mangathiwa obani umaskandi abaphambili bese niyababala yimina ingqole yabo nabo bayakwazi futhi lokho angiloni nina mina abafana bamkhululekana kangesabi nje hlobo athi ngibona yebo i-channel yami ku YouTube yonke lenkulumo uzoyithola lapho izovula i-channel ukungizwe ethi ngizwe ku YouTube ngizoyivula noma ikanjani ngani yakwethu noma ikanjani izovuleka i-channel ekangizwe lapho ngizokwazi ukukhuluma khona yonke cha unjoko asixabene enhlobo unjoko ulutho angibanga lutho nomkhaya wami nawe uyazi lapho ukuthi bengibethusa nje ngithi yabona uthini awuboleka kubani 1000 ibubulo 1000 abakhuluma ngabi la asilutho mina to FNB unjani yibo laba abantu abangazi uSFNB wazagcina usungfonela engazi ungifonela ukuthi kube njani awusuka madoda awu buka nje kuyi manje nje ngishaya ngo2000 wabantu ubani omnyaka enze phela naye kayenze naye abiza ama editor eze la ngoba mina kade la ngigcina ngani zakwethu ngiyinkosi yasemachunweni ngungizwe ngumlando kwaMchunu inkosi yamabhince phela lonke jikelele
athi ngiboni diphendule bani uthi lethi lapha sikuthubelele iholiday njoba wandoda nabona abafowenu mina mangiqala ngibale indaba yale ngulubo ongibuza ngayo wena mfana mangaqala ngiyabala indaba yale ngulubo nje ongibuza ngayo ungashona ilanga ufakaza inhliziyo yakhe yokuthi kusukwapi kwafika ngoba ngisho emlandweni kaMaskandi imiphelo sale eqhakambisa ukuthi umlando kaMaskandi useqhulwini kuwo bena umvelo umfakabhewu ngihlala ngokuqhakambisa lokho mina ngiqhakambisa mina ngani na ngomsizwa nangeqiniso kodwa cha hayi ngobunja nobunina ihlazo ngikhuliseke kahle mina ihlazo uyalazi awukwazi uzohlekisa ngomfowenu uzohlekisa ngomfowenu uhlekise ngamahlazo akho ngomfowenu bese uthi umuntu lapho akuyena umuntu asikhulume ngabantu sifuna abantu la kuMaskandi ngoba ngombuzo ukuthi ke kuze kufika lapho ndokuthiweni akazi ungizongibuke ukuthi uyophinda nobani laba bafana barekhodana ubusuku nemini akukapheli kusezwe kunye barekhoda ama-editor kodwa kusalayo mina ngiyohlezi ngikhuluma nabantu abangabafowethu ngiyohlezi ngiphila nabo futhi abangabafowethu kungabi indaba zalutho ngoba mangembe nginotho inatho mangenakho anginakho khohlwana ubani lona ufuna ukuthini lo mbhemu lo njengoba uzolunguza nje la hayi mfana uneyihlathi hayi bo wemaqhwa yebo uphelezo ushenge lo uthini shenge ukunjani mfowethu ngiyaphila usungiphilisile ndoda ngiyaphila uyangibona nje nawe uyabona man ngibamba phansi lebafowethu yabona phansi Stellenbosch yabona emabhunwini mfowethu yabona oh yebo shenge siyabonga mfowethu uthi ngibamba phansi Stellenbosch emabhunwini yes siyabonga shenge nawe ngengane zakho ibanga umsindo ngemva ziyakufuna hamba lokhu lapho ufudumeza amanzi epalishi mana laba abanye nabo lapha bayangizwa yes bakuzwa oh niyangizwa mabhinqa okay nangithi angimqashe baba niyangithanda ngifaka inhliziyo yayibona mina kangesabi nabo inhliziyo nami ngiyakuthanda kanyami mina ngiphila iqiniso mina uzobona ukuthi lezi zinja lezi ehlala zithi khonto eziphethe ngamayiphethe lutho mina kaze ngiyenze corruption lezi ethu corruption ngiyalala ebusuku ngo12 ngoba mina nginabafowethu engiphila nabo ngeqiniso nami futhi ngiyinkunzi ekwaziyo ukuthi ngisho unotho sibekelwa ngaphandle kodwa akekho umuntu ongaphelelwa upetrol endleleni afonela abafowabo asecabanga ukuthi baphi na kunjalo nje ya injalo nje ngani zakwethu awu madonna awumabhinqa awu ngiyamthanda akabe ngibuki bona umkhelo wami ndumhlanja ngibukani ngafaka umkhelo esitayeleni kungakafiki ngisho osijava bengakafiki umuntu nje kukola mjava wayeseyivukanela le kuprestore sethu yikwakhala nyonini levukanele lapha isiblaza store esahlala ujava lejana sasesowethu lisokukahla lokulibhola tuwa yini lokho izone city wayesadlala kuzone city ujava eseneyihlathe ezipoqokini wayengafiki la mina ngisimele isintu ngaze ngawugcoba umongameli oqala phesha kwezilwandle uBarack Hussein Obama ya hiyo madoda ya uthini lona anathatha lona ngani zakwethu uyabona-ke wengane zakwethu ngithi mina-ke kuma-albhamu lawa aphumile ngonyaka odlule ukhombisile ukuthi abantu bebehlele ekhaya bevalelwe ekhaya bese sikhathele abantu besiwanyazisela ngoba nakho kuyilokhu njana imicimbi eminingi umuntu ahamba ayoqumbuza nje acula isibopho estudio bese khiphe ethi kuzodlathina cha lutho yabona uma usemsakazweni kubalulekile ukwazi ukuthi abantu basakazelayo ayuma bezithutha bahlakaniphile nawe-ke mculi uma ucula fanele wazi ukuthi abalandeli bahlakaniphile bayazi ekhona nento engekho njengoba abantu bebabazalela ivukane kuthiwa indaba eyiphika nje hayi njengoba bazamanga bababazi iqiniso ukuthi leli ivukane bafowethu lifikile
lifikile impela leli vukane lelo lungithi ayosicebi elwele vukane ayibuthi lisicebi mdala kudla bepheka ayimdala nami ngiyangibona sethi ihlathi zama ngakanani ngiyeke phela ukukhuluma mina abantu bengaka benganguzwele ebheke emakhwini kolodweni imini umnikazi walento ngoba mfethu nale corona lena sibhekene nayo ngani zakwethu kuyafuneka ke ngifuna ukunitshela iqiniso ke nje ke mina ngizokulwela nje mabhinqa ukuthi cha imithetho eminingi ishintshe la indlela esingcwaba ngayo ngoba ayilungile ngoba thina mina ngiyisangoma manje ufanele mangifama manje ngiyophuma emva kwendlu ngiyophuma kanjani uma kuthiwa ngigoqwe ngoplastic into ayekenzeke le ukhathide ngigcinana naye emncwabeni kamphephethu ubhodloza ongibuza ukhathide umfowethu loyo siyazwana naye sinankinga naye futhi sima abhekene naso ukhathide ngiyamthandazisa nami ngithi uNkulunkulu namathonga alelizwe lase-Afrika ngoba i-contribution yakhe ibenkulu kakhulu endemini kaMaskandi ngithi cha bakwethu hayi ayingafi zonke abafana bakithi ayingafi zonke usho njalo nje ngani zakwethu ayingafi zonke asimeseke mabhinca ngoba athi ngibo yeah cha kuzwakele ngani zakwethu kuzwakele impela cha ukhathide ngeke ngibangise kube nenkosi yamabhinca ngamnikeze sokuba inkosi yabasakazi ngeke ngibangise uyazi nathi inkosi yamabhinca uphethe abasakazi mina ngempela hawe unifabangani bakho yebo kahle cha obani umfana obomvu ihlathi ungubani wena hayi ngudala kwaZulu ya khuluma ke isheshe inkulumo yakhe ishesha ibe nisoka phakathi hayi umbuzo wabo wodwa ukuthi yini le eyangigijanisa lokhuzana naba kahle nje ngangishilo akaze ngibange lutho wanake ingoma nje niyancokisana nje hayi akunjalo khululeka hayi ngeke cha konke nayibanga kodwa manje inkinga ngoba benzwana kakhulu wena unazi inkinga kini wikini nje azikho inkinga kini azikho lokho ubuza inkinga zemzi yabantu nje manje azikho wena inkinga kini nabafuni uhlala ngiqabulana ubusuku nemini ngiyabuza phela azikho inkinga kini azikho nje nasekhweni lakho nje wonke right manje ke abhayike ngusala zonkinga aqala zakini ke before uze la ayikhala wethu all right Silo. Ayithala phela ekhopeni. Sekimxoshile khululeka. Naze zami sithatha. Ngosha. Sekimxoshile abafana. Hayi, akabone ngiyangithanda. Akuthi amadododwa akasekho umuntu osifazane. Bakuthi ababhinqa asale qabulana kanjena. Akaze njani nje? Qhubeka njalo shenge. Uthi indoda Ngithi qhubeka njalo shenge. Uma Ngushaya mina. Ngithi Ngushaya manje lo Ploso ose New York ngene. Ufunda New York wena? Lutho shenge. Use hotel lo udli wifi ngibona la imphetho yase hotel. Lutho ngibona umbhedo wase hotel lo mbhedo wakwami shenge. Khohlwa. Uyangidelela ungibiza nangoshaya. Njalo nomsebenzi siyakuthi. Uthini khuluma ndoda yakho? Khuluma mina nginabalandeli abaningi kakhulu lapha. Khuluma wena unawo nje umkakho kuphela lapha. Yenza vela nenze ivideo call. Ngithi phusha umsebenzi siyalandelela. Hayi naso konkabi yami ngiyabonga ngani yakwethu. Sibonge inkosi yamabhinqa. Ngiyabonga nami mfethu hayi. Ngcono ngoba uyaunderstand namangxoko. Ngiyambona umuntu wamangxoko mina. Bese uzosontungiswa kumzondelani. Ningizondelani ngisho. Nangu makoti. Wakufana. Athi ngibona usho enye hayibo. Awufamu pesa futhi. Bye wemchunu. Uyabonga. Umshayela kunamakoti. Mana ngoniphi sesimvalile lo muntu. Ngumzunguze njani mina? Uma ngabe ufuna iqiniso yiqiniso.
Hawu. Ugejeleni yena? Ha? Ugejeswa yimi. Ana ngiphethe ke mfowethu ubani umfaka ungamfaki lo muntu. Thi uphethe ke ungamfaki la. Hayi. Ngifuna ngizongomise ngile yakhe. Uthi ngoxoshela lo kubiza washeke. Umngake. Umthethe lo. Hayi la vele lapha. Hey. Bekithi ndoda akasethandana la iveza. Man. Yebo maphinga. Bathi nibangani nomgodi. Ubani umgodi? Aningisizeni bafowethu. Kwaye igama elidumile ethi umuntu ancancane ethi umgodi, ethi umgodi. Hawu. Yeni. Hey. Hayi wona ke. Kanganani ithatha lo. Mana ucloud uhlaniphile mfana lezi zinto uyazazi. Hawu suka madoda. Bathi Facebook wasenkani. Vele wasenkani. Nazo-ke insizwa. Ngizwe Mchunu. She. Ni hotspot usobani? She ngizwe. Ya. Hawu yedelela lona. Ubani ongeyisa kanje ubani? Yebo insizwa. Ningobani madoda khulumani? Ya baba. Cha anginayo ingane engaka khona umkhulumeli. Mosifiso. Ningabaphi nebafana bamthini? Hayi window 260. Hayi ngiqhumile phela kusabe uzindala. Ngelela kangaka. Yini delanga? Awuza ngiyasho ngathi nisho kanye kanye ngathi ingane zoma. Balo usola. Hawu amantombazane zabakithi. Anibuke nje olunye ugodo nje. Macingwane. Ubani wena ufuna ukudumisa? Dumake. Ya. Emacingwane. Shakungu. Uthi indaba iphika ivukane. Ivukane indaba iphika wena ukwazi lokho. Bengingakwazi macingwane ngiyabonga nje ngifuna kuliweke. Asilweke. Ivukane. Mana asidiyoze indaba iphika wona mangaki. Nami ngazi yona yodwa nje ngizwe manje. Wona liyongela kwa best newcomer. Macingwane. Ngabe ngifuna ukuzwa lokho macingwane. Hayi nazo-ke. Siyabonga. Cha. Athathe ukugcina manje. Ya, wogcina manje. Ya, wogcina lo zonke la. Nganza kwethu hayi phela kunjalo nje. Lokho okunye lokho okungidakelwayo kona la kuyidonsa ngamazinyo. Ungizwe mina. Futhi anobonga amabhinca ngoba mina ngiyabavusa abafana. Mase bozivela. Phela ayeke lo ngumasaje isiphundu mina ngisathi umdlalo kaMesisi yozulala. Funa mangikhuza ngobusizwa. Wena ke mangikhuza ngobufazi nokuba yinina ohamba uqhatha imizi yabantu. Hamba ukhuluma yonke into. Hayi ke. Akudokole igayilo mina lelo. Ngcono ngoba ke senginisizile ke seniyazazi izithutha. Seniyazazi izithutha ke. Sikhona ezinye sizovela futhi. Hayi. Abangani bakho lapha. Ha, uyedelela lo muntu uthi ubhulanini ngokuthi hamba uyisango ubhulanini la ku Facebook. Ubalo uyayisa njalo wena.
Ngasikhodla mina. Ithi akulona ithalente lamabhola ku Facebook. Bashoyashiyana abantu bafuthu namathalent abo. Ubuza obungeyisa. Kanza kwethu 2000 wabantu nanku ubuka mina nje abuka. Khona abanga umcimbi nje lokhu baba khona mina abantu bankanga. Ihlele sami zonke lezi live. Ngiyamthanda kanza kwethu. Yaphuma. Kodwa sengizoba mningi ke la manje. Ngizoqondisa igwegwe. Cha phela ngifuna ukubona nje nami nje noma uno nami akasekho nje ngithukayo nje kancane ngangithuke nje. Uthini uthi 3 seconds lo 3 seconds wani. 3 seconds apho sami uyayizamela naye bakithi. Elenye ivukane lenyanga lelo. Ngani zakwethu la kungizwe online ngiyabonga kakhulu kungeseka kwenu kungizwe online sinohlelo olusha oluzokhala maduzane nje ke mangabe ke lapha ke uFebruary ephakathi ekolu competition unombolo 1 nayo nakhona imali ezinkulu kakhulu ke lana emavukaneni ke uhlelo esibe partnership nenkampani ke ezinkulu zalelizwe ke laseNingizimu Afrika njengoba sinabalaleli ke ababizwa kuthiwa ama hits elapha ke 1.6 million ngiyabonga kakhulu kungeseka kwenu kunohlelo oluthinta ke imlibe safinyayo cha akukhokhwa lutho asiqola abantu thina la asiqola abantu la cha ayikho into ekhokhwayo kanohlelo lokuadvertiser ke lukhona ke namaciko futhi afuna ukuadvertise umsebenzi wabo kungizwe online station kanye nakuma page ethu azokwazi ukuthi axhumane nezinsizwa ezingomundle eke kuyibona abafana ke abakhona ke lapha esinabo umfana uphetheni ongibuza umfana uphetheni umfokazulu uyaphila ule ekhaya uphi umfana uphetheni umfokazulu nangembuza la ukhona mangiphinde ngivela nje ngiza kini la ngiyowenza isiqiniseko sokuthi ake ngisanaye ke umfana uthi nginamanga 1.6 million poster la masiqeda la so poster so screenshot manje ilokhunjana inle iwebsite lento ye-stage inkinga amadoda mina ngiyakwazi ukusakaza ngezonke izinto kodwa ngenza kwethu inento ye-technology sexology yonke lento lena angijwayele ngenza kwethu kufanele nikwazi lokho yikho nami ngisebenzisana nezinsizwa nje omodli ngisebenzisana nogezani amaxokazi wayo kakhulu emlandweni kaMaskandi so ke izinto lezi ezibalekile ukuthi bafethu sikhulume ke nomdlalose esaxoshwa nazo emsakazweni bonke ke labo bantu ke ngenza kwethu kodwa kubalekile itechnology njengamanje njengoba sikwi-4th industrial revolution siyaqinisekisa ukuthi siza ngelinye igiya futhi kulonyaka siyagijima kakhulu ke ngizwe online umbuso wamaciko siyabhubhisa kanye nabanye futhi engibamemezele manje ngosalinde ukusayina into zakhona yawuthi indoda inesiphoqi simnyama le ndoda bhuqe ngiyaphila nsizwa kithi bengithi ngcome nje lana nginsizwa seZimbabwe kodwa okwamanje ngilana kwelasa Israel kwa-Israyeli ngwa-Israyeli bengithi ngcome umsebenzi owenzayo kuphesheya njalo la nithi nizofaniye khona eJerusalema nakwi-Israyeli nangumfowami Mgabe lapha ke uphesheya kwa-Israyeli mina ngingena kwa-Israyeli ngiphila phoma ngami angishongo ukuthi mina ngimnene angishongo ukuthi mina ngilone angilokhunje ukuxokisa ngiyaxokisa impela akekho ngahlebi bakuthi kumnandi kabi ukuhleba kodwa iqiniso lithi ngimsulwa mina ngisona isigebengu akaze ngibe isigebengu kunoma kube isigebengu ngisiza abantu ayikhale woza mfana wa-Israyeli iqiniso libalekile macingwane ngiyawulalela njalo umsebenzi wakho ngolwesithathu lana usakaza no Dr Khehlelezi nangolwesihlanu ngithi angicome nangendlela wenze ngakhona olokuzaneni laba oqotsha bepuntuza ama-video kodwa awungayinakanga ngoba akekho umuntu oyena nkinga sonke sinenkinga kunjalo petrol uyasiphelela upetrol uphele ngisendleleni ngifonela abafowethu ngithi hayi mfowethu awungisize sengichayekile kodwa asikho isimo sokuthi bese yaqopha lenkulumo uthi mhlawumbe ngizoyisebenzisa ngolunye usuku ngibonge nenkulumo eyibaluleke kakhulu lapha inkulumo ikhuluma eqaleni ukuthi wena ubungane asibona oba forever njalo isitha kusona sa forever amazwi ahlakaniphe kakhulu akhulumileyo olendlebe uzwile yebo uqhawela kithi mina akekho ngazi ngoba
I can never pretend to be myself. I have so many years. Iminyaka mningi ngisendibeni kaMaskandi. Ngisho kuthi uyakwazi ukupretenda. Ngeke umuntu ongapretenda iminyaka ebheke kwamashumi amabili epretenda nje. Nithi anikaze nimbambe ukuthi ubani. Mina ukuba neqiniso kwami niyakwazi. Mabhinca niyakwazi. Ngabe ngizokuzabaza. Macingwane njengoba ngena lana ngifuna ukuthi ngiqinisekise ukuthi uthandwa umhlaba wonke hayi South Africa awuthandwa iKZN yodwa. Sinje sidabuka kwela seZimbabwe siyakuthanda silane Israel siyakuthanda. Mfowethu ndoda madoda. Madoda. Umuntu omazamdabala sami qoba kuba simthande ivuma mvana ngiyoko lesemeleke bangishobhama uyivumile umthatho obulaleni sizoze ngene izona mfana ukhahla kwesami into yakwazi ukuvika mfana ushaya inyanga zona shobani balushayisa ngoma uzobhulaphi njengoba ke ugadla kanjalo mntaka baba kuyasho phela ukuthi idlozi lami lazi phesheya nginamazwi angapheka 62 umhlabeni jikelele engwahambile nawe lapha kweIsrael uyiphathe kahle mfowethu kuphi neIsrael okwamanje angizwanga okwamanje ngise-Elathi sengifike eJerusalema ngibuya eTel Aviv mawukuthi uyazazi lezi ndawo ngibuya eJerusalema ngiyazi lapha phela kwelaseJudiya ngibuya eJerusalema ngibuya eTel Aviv manje ngise-Elathi nje angiyayizulazulela nje ngisathi ukudla imali njengoba le corona isathi ukuvalile kancane kuyethi mase kuthe kudeda bese siyabuya kodwa ngizinze kakhulu kwela se-South Africa. Ngiyabonga kakhulu ndoda amadoda uphile mfethu uphile eqhawe lakithi ke hayi mawusungapha mfethu sojabula kakhulu uphinde nje sihlangane mfethu ke sidle inyama sihleke siyabonga ndoda amadoda uyiphathe kahle lapha eJerusalem mfethu ubuye nabo abozukulwane bakaMesiya hayi kunjalo lo Jessica intombi emlungise ngitholile nazo ke kanti uphethe leyo shuni shuni sikuphuka ngawo lapha lelo vukana lelo iqiniso ufuna silibheke bamacingwane ngiyakubona kulezi insuku usondele kakhulu emdletsheni kanti nami kula ngivele ngikholelwa khona ngoba kuningi esikufundayo emdletsheni ingezo lobunono nambona ihlathi ngithe kuwashawashwa nami hayi ishawa yakhona mfowethu kodwa ke sibaphilela bonke abantu kodwa lihloko iqiniso lokuthi ke abantu umuntu uzenza yena ukuthi uphile kangcono kunaye kunabanye abantu injalo nje mfowethu hayi kubalekile kakhulu macingwane futhi abantu ufuna bayiqonde lento yokuthi ukuwa kwenye indoda akukhona ukuvuka kwakho ngoba lo suke ezitshela ukuthi manje njobe eveza ihlazo lakho ethi mhlawumbe uzokhuphuka ngawe akumsizi ngalutho ngoba akwenzi ukuthi thina simthande kodwa simbona ubuxoki bakhe kunjalo mfowethu singabanako amakikiza kufiwe mfowethu ukuthi ufiwe wena afika akikise ke lokho mfowethu ubeyigqoba ngetshe emthondweni loyo nesizulu sakithi eqondileyo ubeyigqoba ngetshe emthondweni ngoba akekho umuntu ayophinde phile naye inguna phakade ngoba lapho ngisho ubungako bengozi mawungabuza ukuthi ibisingakanani lengozi oshawe yona ke siyibuke hawu usho umuntu encinzwe umaskito nje injalo mfo wamacingwane ake ngithi mina ngiyohleli ngikwesekela iqiniso liphilayo uyabona akekho umuntu oyophila isikhathi eside njengomuntu ophila iqiniso futhi uyohlala ethandwa njalo njengomuntu ophila iqiniso umuntu ongaphili ubuxoki ngoba iqiniso fanele silikhulume macingwane uyaliphila iqiniso wena bazama ukuzungeza ngapha bekhipha ama-clip bethini kodwa sihleli sikweseka ngoba iqiniso uyaliphila ngiyabonga kakhulu ndoda amadoda sazolo ngivakasha nje lapha bafethu nihlala kuleli page akumanoni ayikhala hayi sohlezi sikweseka njalo macingwane siyabonga thank you bafana siyabonga nje I said, "My name is Pastor. I'm going to go to yes, I'm doing something. I'm not going to shop on Facebook. Ako mo nagbantu ba tayo na mga lo sa Tuesday boy. Namona nina. Ule ko boka Jesu. Akungiye ngaloyo wena ngaleyo wona thakahambe kuba kayo editha yena angitshela ngomuntu mina ngenangwe namahloni awumakekeza kufiwe madoda
wakhiqiza ngokuhamba kwendidane wakhiqiza ngakho yena wayiphusha yena uphi manje ngalo wabhekana ngiyazi lento apha ingane kwethu ngiyabona